Sanibonani, ngiyanibingelela nonke babukeli bakwi-Blaqlife TV. Igama lami nguMatholi wakamagcaba isibongo, ngihlala eMlazi kayu. Ngizalelwe endaweni yaseMbumbulu kwaMahleka. So ngithanda ukuzonixoxela nje isitori sami, indaba yami ukuthi ngabuya kanjani emendweni. Kwakunzima kakhulu. Ngishadele kaZulu, sabonana nobhuti esontweni eyinceku nje kaNkulunkulu, man of God, emthanda uNkulunkulu, wangibona lapho. Hhayi, ubhuti wachameka. Ngaleso sikhathi-ke ngangisahamba umhlanga, ngisayintombi-ke nje nami ngisayitshela-ke, ngingafuni umfana nje ozongishela. So wanenhlanhla-ke lo bhuti-ke, Nkosi yami, emuhle lo bhuti lo, zimfuna zonke iy'ntombi, kangangokuba nje heyi, babemthanda ngendlela eyisimanga. So waseyibonela mina-ke le ntokazi leya kaGcaba. Ngase ngamvuma-ke ubhuti, wayenothando ngendlela elimangalisayo, engithanda kakhulu, kwaze kwafika la khona engilobola. Wangilobola ubhuti, kwakuhle kwanjeyayana. So kwase khona umnganakhe owaye-close naye kakhulu, ngeke ngize ngilisho igama lakhe ukuthi kakuba. E-close naye kakhulu lo mngani, nami ngagcina sengimjwayela lo mngani ngoba phela naye wayesemjwayele kakhulu. Hhayi, beyibangani. Lo bhuti lo, into awayengixaka ngaye, wayebuye athi, Matholi, mina nje siyazwana sinomngani nami uZulu, ngiyacela nje ukuthi ungahlukanisi. Ngithi mina, hhayi khululeka, angizile nje ukuzonihlukanisa, yabo, angiyena nje ulo muntu onjalo. Wathi kodwa sasishilo nje ukuthi sizoshada kuqala, kodwa manje umngani wami usengishiyile, useshade kuqala. Ngithi mina, hhayi nawe usungathatha, ayikho inkinga, sisakhona isikhathi. Wathi ngiyakuthanda Matholi, kanti futhi nami futhi ngowakamthembu, yabo, esho isibongo. So saba-close kanjalo-ke naye lo mngani wakhe. Shuthi lo mngani wakhe kakuba kakufike kube imina, uyena umyeni wami, sesiyibangani sobathathu. Hhayi, besizwana ngale ndlela. Hhayi, ngigcine sengithi hhayi kulungile-ke ngoba phela uyazwana naye, nami angisale sengizwana-ke naye. Hhayi, kuzwane-ke kube njeyayana, kuzwane ngale ndlela lexakayo. Mase kuzwaniwe, aze afike la ekutheni khona umngani wakhe uyashada futhi. Meshada umngani wakhe, naye lo sisi lo, umakoti wakhe, sizwane naye, kuvele kuzwane nje sibe bawu-4. Omakoti babo bayazwana, abakhwenyana babo bayazwana, kugqokwa iy'nto ey'fanayo. Uma kuphuma iy'nkonzo, sizogqoka amaqhokisi amahle, sigqoke nje, bagqoke nje kahle, nathi sigqoke kahle, kodwa futhi sifaniselane. Kuhambe, ubhuti lo, into esengixaka, sasesishadile-ke sesihlala ndawonye nomyeni wami. Ubhuti lo, into angixakayo, afuna ukuba nesikhathi nomyeni wami. Hawu, athi ucela ukumbona. Okay, fine-ke, ngitshela ukuthi mina mhlampe bayakhuluma ngezinto zenkonzo. Kwanalo bhuti lo wayekholwa, babekholwa bowu-2. Hhayi, bakhiphane ko-restaurant, kube mnandi, kube kanje, kube mnandi, kube kanjena, aze athi usisi, ubhuti lo, ucela ukuthi azomvakashela. Hhayi, afike-ke lapho sesihlala ku-one room, amvakashele ubhuti, ngijabule nami ukuthi hayi bonanga umngani uvakashile. Hhayi, kuvakashelwane, ngimenzele ukudla. Hawu, ngiyajabula phela ukuthi hawu umngani uvakashile. Hawu, umyeni wami-ke wayesebenzela kude, kwakwenzeka ukuthi ahambe mhlampe inyanga noma mhlampe amasonto. Manje into eyayingixaka, lo bhuti lo wayesazi ekhaya la sesihlala khona. Umyeni wami wayefika nini? Wayefika njalo Friday.
Uma esefikile nangu nalo bhuti lo naye aqhamuke futhi. Lapho sihlala ku-one room. Kwakuphoqa ukuthi mina kumele ngihambe ngigoduke ngekhaya. Ngigoduke ngekhaya afike yena ubrother bahlale naye endlini. Ngingabi nankinga futhi ngingabi nandaba ngiy'tshela ukuthi hhayi mhlampe umngani. Ngimtshela ukuthi hhayi-ke kulungile-ke myeni wami mina ngiyahamba ngekhaya ngoba umngani wakho lo uzolala la. Hhayi ahambe-ke umngani lo. Ngihambe mina asale umngani. Manje lento iya ngokuya nangokujwayeleka libe leyenza. Elibe lefika ngimbuza umyeni wami ukuthi hawu myeni wami kungani umngani wakho enza kanjena sisithola isikhathi mina nawe. Njalo wena mawufikile mhlawumbe uthola ukuthi uphume nomsebenzi mawusufika umngani wakho uveleze la and mina ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Ngcono wena kube uwena okhuluma naye ngoba umngani wakho. Athi hhayi ngisacela ukuthi angazi nami lento ayenza ukuthi uyenziswa yini. Ake vele sicefe kube umuntu ongathi uba seduze kwami uvumelana nami ngalo mbono lo engukhulumayo. Hhayi ubhuti-ke shuthi kuhambe ngigcine nami sengimtshela ukuthi hawu phela mfethu siyasidinga isikhathi nomyeni wami njengabantu abashadile. Yindaba ngasonke isikhathi wena uhlezi ufika la. Hhayi avele nje ubhuti kube ngathi uyangizwa into engikhulumayo. Ngalena mese behlangene angazi ukuthi babekhuluma ini. Umyeni wami mesefika athi hhayi awukhulumanga kahle nobani. Nalo awukhulumanga kahle nomngani wami uphatheke kabi ngenxa yokuthi wena uthe wathi kuyena. Hhayi ngivele ngingazi-ke ukuthi ngizoyiqala kanjani-ke lento le. Ngizoyiqala kanjani ukuthi ngiyikhulume ngiyixolise ngoba isuke i-wrong vele loyo nto. Lento le kade yenza. Hhayi kusuke-ke lapho-ke ubhuti lo khona isikhathi la umyeni wami ahamba khona. Wahamba kwakushoniwe komalume bakhe. Shuthi ubhuti waseyafika. Mefika ufika la sinenkonzo siyakhonzisa kunjeyana. Mefika ubhuti. Uyafika ubhuti shuthi akhonzise engekho umyeni wami. Kwaphoqa ukuthi uzolala kuyona le ndlu le esilala kuyona. Mina ngigoduke ngekhaya. Bese ngithi mina akufanele ukuthi abazalwane abanye basuka kude bahambe ngeenyawo. Kungcono bazolala bonke kuyo yona le ndlu le. Hhayi kube yinto futhi abayijabulelayo abazalwane. Hhayi alaleke lo bhuti lo mngani wakhe alale nabo laba abafana laba abancane. Hhayi shuthi kudlule isonto. Makudlula isonto siphinde sibuyele futhi enkonzweni. Masibuyele enkonzweni ngixakeke mina ukuthi hayibo kwenzakalani kulo mfana lo. Njalo mengabe lo mfana emile phambili lo ngisho ethandaza uzothi Nkosi ngiyabonga mina ukuthi angikho ngcono. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ungenzile mina ngangazenza njengomuntu ongcono engathi ushaya engathi uyakhola ebengakholwa. Ithandaza ingane ngingazi ukuthi hayibo kwenzakalani kule ngane. Ngelinye ilanga ngayiqonda ngathi mina hayibo mntana mawungitshela ukuthi yini inkinga yakho. Njalo wena ngaso sonke isikhathi mangimiselo phambili wena uvele ukhuleke kodwa futhi umkhuleko wakho ukuhlezi kumkhuleko wodwa. Angazi ukuthi kwenzakalani. Ethi ngale manga ngizokuxoxela ukuthi angithandi lento le. Bengithi ngizoyixoxela ubaba umfundisi. Ngithi mina nokhuluma kwenzakalani. Hayi asho-ke umfana lo mncane athi ngesikhathi kade mawathi asihambe siyolala lapha kule yandlu. Umngani lo kamfundisi wavele nje wakhumula wasala nqunu. Ngathi ngisamangalisoye lokho ukuthi hayibo wakhumula wasala nqunu. Wagibela embhedeni. Megibela embhedeni wangibotoza. Ngabuza ngathi hayibo mfethu wenzani lo ngenza yona. Uthi nje wavele nje wathi ngiyaxolisa. Uthi hayi qhubeke kulala. Kuthe sekuthi wasondeza izinqa zakhe kuyena. Uthi lo mfana lo ngaphuma ngabaleka ngagoduka ngabo 3. Yo ayikazi ngiphathe yangiphatha kabi lento le yangiphatha kabi. Ngathi ngizolinda umyeni wami.
ukuze sikhulume lento le ukuthi ibizwa ngani. Naye futhi lo mfana lo kumele abe khona. Kumele abe khona lo mfana lona nonkosikazi wakhe ngoba wayeseshadile ngaleso sikhathi. Nonkosikazi wakhe futhi kumele abe khona. Ngoba lento le ayingiphathi kabi. Okokuqala mina ngiyahamba njalo mefikile la balala ndawonye mina ngigoduke ngiye ekhaya. Yabo. So uzoke angixoxele kahle ukuthi kwenzakalani yini eyenzekalayo. Hayi umnyeni wami mefika ngife ngimxoxele lento. Umyeni wami kube ngathi into nje emdinayo, yamdina nje lento, yamdina nje lento. Ngathi mina ngizocela ukuthi fanele sivele sihlale phansi sikhulume lento le ukuthi kwenzakalani. Hayi athi umyeni wami kulungile-ke soyikhuluma lento akunankinga. Hayi sakuyaba umyeni wami mesebuya usethi wahamba ukuthi bahlangana kuphi angazi ukuthi bahlangana kuphi ngaleso sikhathi. Mase kubuya esebuya esefika ekhaya usethi mina ngikhulumile nobani sekushoda wena ukuthi uyokhuluma naye. Ngithi mina kanjani ngoba phela bekumele ngabe kuhlalwa phansi iyakhulunywa lento le. Kuhlalwe phansi iyakhuluma unkosikazi wakhe nami naye sibe bawu4. Sikhulume kahle ngoba lo mfana uthi engayikhuluma lento le. Hayi cela ukunitshela abalaleli ukuthi kwaba nje uyabona kwasuka nje ngaleso sikhathi. Kwasuka nje ngaleso sikhathi ukuthi nje mina naye umnyeni wami iqatshana. Ukuthi wayengafuni ukuthi lo mfana lo alikhulume iqiniso ukuthi kwenzakalani. Ngoba lo mfana lo wayelifuna iqiniso ukuthi kukhulunywe. Into engidina ngase ngithi mina alright-ke. Ngicela okay mangwafuna ukuthi ikhulunywe le ndaba. Okusho ukuthi kushuthi khona lento ongifihlela yona wena. Khona lento ongifihlela yona and lento le ongifihlela yona awufuni ukuyiveza. Ngifonele kubo. Mangifonela kubo bathi kuba ayikho lonto angihlale naye phansi ngikhulume. Angihlale naye phansi sikhulume. Alright ngifonela unkosikazi wakhe. Mangifonela unkosikazi wakhe ngithi hayibo umnyeni wakho usenze into kanje enganeni sikhonzisayo la ebandleni. Kube ngathi umakoti wakhe uyazwelana uyayi-understanda lento. Kudlule izinsuku eziwu4 angifonele back athi yayibona lento oyenzayo i-wrong ayikho right ukuthi uhlekise ngesimo somunye umuntu. Ngithi mina kanjani umnyeni wami akafuni ukuthi lento sikhulume nawe futhi awufuni lento sikhulume. Ngifonela abasemzini. Ma nginenkinga la. Gogo nginenkinga la. Umnyeni wami kanje kanti futhi bebehlala ndawonye nalomfana lo belala ndawonye and futhi unesikhwele ngendlela wayenesikhwele ngalendlela eyisimanga. Njalo ngaso sonke isikhathi uyambuka uyamncoma uthi hayi cha umuhle ngize ngiyibuze mina ukuthi hawu indoda enjani-ke le ncomayo ungayincoma kanjani enye indoda. Athi hayi cha umthetho wami ukuthi nje ngiyathanda nje ukumncoma. Hayibo ambize bayohlala nje bayophola lapho uthola ukuthi umbiza ngo3 bayoze babuye nini uyozabuye ngo7. Ingiphathe kabi lento lena ngibikela usisi wakhe kube ngathi uyayi-understanda lento uyayizwa. Ngalena usisi wakhe mase ngizwa kubantu kuthiwa nje wavele wathi nje ngidlala ngomfowabo. Ayikho yonke lento engikhulumayo. Okokuqala umfowabo bekade eyibhincisini ingoma. So why kuzoba ngoba neke eseshade nami kungani manje kuvele kwenzakale izinto ezikanjena ngidlala ngomfowabo. Ngayithulela ngavala umlomo. So ngilibele ngimncenga lo unkosikazi wakhe ukuthi ngicela ubuye sizokhuluma mina ngikho right. Ngoba umyeni wakho uyangihlupha emshadweni wami. Even nabasemzini wami bangakuyena. Kanti kwenzakalani? Thiwa hayi wena njena into udlala isikhwele. Ayikho yonke nje lento isikhwele nje odlala ngaso. Udlala isikhwele. Alright-ke. Ngelinye ilanga umyeni wami wangitshela ukuthi umngani wakhe vele wake waba kulesimo lesi sokuthandana nabantu besilisa. Kodwa futhi usengcono akasekho njalo. Ngathi mina pho wangangitshela ingane sonke lesikhathi. Wathi phela yena wathi useshintshile. Ngathi mina pho kungani
izenzo zakhe azikhombisa ukuthi ushintshile. Engihlupha avele amfonele, mengafonanga uzobona ngaye eseqhamuka esezothi thushu. And ngaleso sikhathi fanele ngazi ukuthi yabona mefikile uzolana, fanele ngihambe mina, asale yena. Fanele ngihambe mina, asale yena. So besilibele siyibanga-ke lento, siyibanga lento nomyeni wami, siyibanga lento kuze kuphume igama lokuthi mina angihloniphi, ngiwumama umfundisi onolaka, ongasile, yabona nje nginochuku, yabo. Kanti ngangidinwa isimo esasenzeka empilweni yami. Abasemzini babengekho nami, akekho umuntu wayeseduze nami ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwafika la khona-ke engithi no, yazini ngicela ukuphuma kulo mshado ngoba ayikho into engiyihlalele. Ngoba kwakuthi la sengimtshela khona umnyeni wami ukuthi kuzomela ukhethe phakathi kwami naye umngani wakho, ukuthi ukhetha abantu phakathi kwami nomngani wakho ukuze ezokwazi ukuphila kahle. Kunalokho umnyeni wami ayevela angitshela ukuthi akayilutho nomngani wakhe, kodwa izenzo zayikhombisa ukuthi no, kuyathandanwa la. Ngelinye ilanga ngambamba. Okay-ke ngahamba-ke ngalesi sikhathi efikile, ngahamba ngangasho ukuthi ngiyeza, ngimfica umgcoba inyawo, uyammasaja. Ngiyabuza ukuthi kwenzakalani, navele lo umnyeni wami avele avuke nje ulaka athi wenzani, afuna ukushaya lo. Kube yimina futhi okhuzayo ukuthi hayi bo, musu ukuvela ufuna ukumshaya. Awusamazini lona ukuthi unenhliziyo enjani, uyabathanda abantu. Ngivele ngisho njalo ngoba ngase nginqena umsindo. Athi yamcika lento ayenzayo, ungithintelani iy'nyawo, ngilela umuntu libele ngithinta iy'nyawo. Ngithule kodwa lento libele ingidla ngaphakathi. Khona la ekwase kushube ngempela-ke, angivange ngize ngiye kubo ngalelo langa. Ngahlala nje, sasijwayele ukudlela ukhisimusi kubo. Ngathi angigoduki, angihambi naye, uzohamba yedwa. Hhayi nangempela ahambe-ke yedwa. Mehamba angifonele ukuthi usefikile. Ngijabule, uzobuya nini? Kube right, kube mnandi. Hhayi futhi akhombise ukuthi akanankinga ngokuthi ngisalile ekhaya. Akhombise ungabi nankinga, asho ukuthi uzobuya nini. Hhayi nangempela-ke bese ngiyamfonela-ke ngibuza ukuthi hayibo, kwenzakalani, usubuyile yini emakhaya? Athi no, akakobuyi, usekhayeni, akekho ekhayeni. Okay, usebuyile kodwa usekhayeni elincane, akekho ekhayeni elikhulu. Ngathi mina alright-ke, ungitshele musubuyile. Wathi hayi ngizobuya ngabo-1, okusho ukuthi ubuyile usasemakhaya, akakobi ngala eThekwini. Hhayi ngingabi nankinga, ngijabule ukuthi okay fine, ngimbonile, ngikhulumile naye ecingweni, alright. Hayibo, ngithi ngiyafona lutho ukulibamba ucingo, ngifonele usisi wasemzini, ngimbuza ukuthi hayibo kwenzakalani. Ngathi ngiyamfonela umnyeni wami, ngangamthola, yini inkinga? Kodwa uthe ungapha eThekwini, uthena akakofiki, akakobi ngala eThekwini. Avela athi usisi wasemzini, hhayi loyo kade ehambile, angikaze ngiphatheke kabi kanjena ngoba umnyeni wami engakaze angiqambele amanga. Ngaphatheka kabi ukuthi hawu sengaze akhulume kanjena, aqamba amanga ukuthi usasemakhaya kubene bela eThekwini. Ngakusasa ngivuke ngihambe, mangithi ngiyobheka la esihlala khona, hawu naku kuyakhombisa ukuthi bekhona nje. Nazi iy'cathulo yikhona la. Into eyayingidina eyavele yangicika kakhulu, ngibona iy'cathulo zalo mfana lo osixabanisayo. Ngivele ngicasuke, ngidabule iy'ngubo zakhe, ngidabule iy'thombe lezi zomshado. Hhayi ngiyakutshela-ke, kwashuba ngaleso sikhathi, kwashuba
kwashuba wangakhela imithingi, wangibizela abantu. Hhayi, wahamba wawukhuluma ngami kubantu basemzini ukuthi hayibo, umakoti wami usenze ukuthi ngokudabula nje iy'ngubo, wadabula iy'thombe sekuyindaba enkulu. Okay, ngibona ukuthi lento engathi isi-serious kakhulu. Why mina ngingazehlisi? Angivele ngizehlise mina. Mangicela uxolo ngithi okay fine ayikho inkinga-ke kade ngikufonela vele awulibambanga ucingo, wangibhlokha wenza yonke into. Kwenzakalani? Avele athi nje ngicela sihambe siyodivosa. Asho nje kanjalo ngesenzo osenzile. Ngathi mina hawu kanjani ngoba phela mina nawe besingahlala phansi siyikhulume lento. And wena kade ngiqalile ukukufonela ngisukela izolo ngiyakufonela uyalivala ucingo, ngiyakufonela uyalivala ucingo, ngafonela nabakini. Kini bangitshela ukuthi ayikho into abazoyikhuluma wena usubatshele yonke into. Ayikho nje into ozoyikhuluma nawe. Sibatshele yonke umfana wethu usitshele yonke into. Phatheke kabi ukuthi okay siyaxabana, akekho umuntu ongakumina. Abasemzini nakhona bayangijikela, wangakhela abazalwane, wangenzela imithingi, wabatshela ukuthi sesiyodivosa. Babebodwa-ke ababejabula ukuthi okay seyaphela lo mshado. Babebodwa futhi abanye ababejabula ukuthi isize yenzeke intando yabo. Ngifonela usisi wakhe ngimtshela ukuthi yazi nginenkinga la kanje. Avele athi usisi wakhe ayikho into esizoyikhuluma nawe. Ayikho into esizoyikhuluma nawe ngoba vele umfowethu njengoba eseshilo ukuthi fanele nihambe niyodivosa. Uyena vele okade esenza ukuthi sikuthande thina kahle kahle besingakuthandi. Ngivele ngithule ngingazi ukuthi lento le ngayithini and lo muntu akakhulumeki. Umuntu owayevumelekile nje ukuthi akhulume naye uyena lo mngani wakhe wayemtshela yonke into, ekhuluma yonke into naye. Uyena wayemtshela nje ukuthi kumele kwenzakaleni. Kwaze kwafika isikhathi-ke la khona umyeni wami-ke sengifonelwa ngaleso sikhathi savele nje sazumeka ekhaya salala. Kwathi ngakusasa uma sengibheka hayibo ama-miss call amaningi kanjeni. Hayibo ngijabulisa ukuthi hayi mhlampe usisi wasemzini mhlampe uzomkhulumela amncingele ngoba wayengasafuni ukuzwa lutho ngami ngaleso sikhathi. Wangitshela into eyodwa usisi wasemzini wathi nje umyeni wami akasekho emhlabeni, ube sengozini yemoto. Angikaze ngiphatheke kabi kanje. Ngaphatheka kabuhlungu kwaze kwafika isikhathi la khona bayafika bayangithatha saya emaphoyiseni. Into abangenzela yona abasemzini babehagana bodwa, beduduzana bodwa. Angazi ukuthi kwenzakaleni. Okokuqala ngangine-stress sokuthi umyeni wami sixabene. Number 2, angazi nokuthi kwenzakalani ngaye. Number 3, ngangisabheka ukuthi hayibo kumele silungise indaba sihlale phansi. Yabo. Uma ngifika laphayana kuyena lo sisi wasemzini bangibuke phansi phezulu. Bangitshela baba basebalontuza batshenana bodwa ukuthi nangu umuntu okuyena odala ingozi, nangu umuntu okuyena ufebile. Bathi ngifebile mina ingakho umyeni wabo ulo eseyibulele kanje ubhuti wabo. Kwaba buhlungu ngalelo langa ngaphuma nje straight. Angivange ngize ngihlanganise nabo. Ngenxa yobuhlungu engahlangabezana nabo. Kwalwa noma sesihlukene kodwa ngahamba ngaya emngcwabeni. Nakhona emngcwabeni bangithuka basho yonke into. Ayikho into ababengayikhulumi. Lo mfana lo into wayiyenza wayigiya. Okungimangazayo lo mfana lo wayesho ukuthi ingozi yenzeke kuyena ingozi. Ufele ezandleni zakhe kwangathi kuyena nje kuyamjabulisa lento eyenzakalayo. Kwangathi kuyena nje kuyamjabulisa ukuthi ushonile nokuthi ufele ezandleni zakhe.
ngaphuma nje kanjalo kulowo mendo wawungangiphethe kahle, wawungihlukumeza ngendlela eyisimanga. Ngicabanga ukuthi umuntu uyangithanda kanti umuntu uzodlala ngami. Into engayifunda ukuthi umuntu wesifazane ungavumeli umuntu wesilisa ongamazi, ongakaze nibe nethuba lokwazana, lokufundana kangcono, umazi ukuthi uhlobo lini lomuntu, ukuthi avele asheshe akushade. Ungabe uyivuma loyo nto. And nawe umuntu wesifazane, nawe umuntu wesilisa, kufanele umlalele unkosikazi wakho. Uma ekhala ngesenzo ukuthi ubani unginika inkinga akangithandi, kumele u-understand. And emshadweni kuyahlonishwana, akekho osile kunomunye, akekho, nonke niyalingana, yabo, nonke niyalingana. So ngafunda lokho-ke inkosi yami ukuthi kufanele nje emshadweni kuhlonishwane, kungangeni omunye wesithathu, ngoba umngani lo wayenginika inkinga. Abasemzini nakhona babengangisaphothi uma ngikhala, kwakubuhlungu kakhulu. Akekho owayenami ngaleso sikhathi. Abasemzini bangithuka bathi angihambe kanjalo. So kwase kuba nje kanjalo, kwayinto nje ephelayo. Ngiyabonga. It's the Blaqlife TV.